Sanibonani uMsimenzi Sitsholo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngodaba olunzima lwensizwa yakwaMhlongo eKranskop. Kwabanye abaye bengilalele mangikhuluma ngikhulume kakhulu ngecala elimbula ingubo lingene. Nakulensizwa ke yakwaMhlongo icala labula langena, kodwa ke ngifuna ukuchaza ngasekugcineni ukuthi yini thina siwumphakathi singayilindele esimene sifana nalesi. Nayi lensizwa lesithombeni le ngifuna ukukhuluma ngayo. Kune lapha ebuhleni ngicabanga ukuthi abantu bayalazi isonto lakwaShembe, elaziwa ngokuthi isonto lakwaShembe lamaNazaretha, elaziwa ukuthi isonto lakwaShembe elapha ebuhleni eThekwini lapha eNanda, eliholwa inkosi uNyazi lwezulu. Lapha ebuhleni kunomshumayeli owayenamandla kakhulu, ngicabanga ukuthi bayamazi nje abantu umshumayeli uXaba. Umshumayeli uXaba ubehambela indawo eningi kakhulu, wakwafika futhi nasejele kwaku-2011 2012 wakwafika eNcoma eMedium ezothandazela iziboshwa. Ngangikhona nje. Umshumayeli uXaba bayamazi abantu la ehamba khona, ubethi mayefika ethandazela abantu, ebathandazela abantu ebese bekhala angazi noma kusho kwakuphuma amadimoni mabesha abantu, ngoba babekhuluma behlanza, abanye benza yonke le yanto bekhuluma, abanye bethi sesiyaphuma sesiyahamba, kubese kuba uyena okhuluma nalento ekhuluma kumuntu, kuthiwa amadimoni kaphuma siyavalelisa. Wayenza kanjalo, bewa abantu mayikwathandaza nje, bewa abantu ebese wayithi kubaphilisa ngegama loNyazi. Yonke le yanto namadimoni yonke into wayithi ukhipha ngegama loNyazi. Wayithi uthunywe uNyazi la kahamba khona nje. Kuhambe kwahamba umshumayeli uXaba wayesephuma lapha ebuhleni wayimela. Wayeseqhubeka futhi enza lento ke ekhipha abantu amadimoni la ebathandazele benza lento ade ngiyichaza. Kodwa ke ubese ngasayikhiphi ke manje ngegama loNyazi, ngoba bese phumile phela uNyazini, angazi bese eyikhipha ngegama lakabani noma lakhe noma likabani. Kodwa nje ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayamazi. Ngenxa ke yokuthi umshumayeli uXaba ube namandla kakhulu, ngabo 2008 9 10 11 12 13 14 lapho nje wayinamandla kakhulu. So kuthe uma esephuma ebuhleni eseyimela ibandla lakhe lapha eGoli, angazi noma iDorfontein le ndawo, kodwa mawuse enkomeni khona ekuthiwa isenkomeni lapha eGoli, mawuse enkomeni nje akukho kude yakho, mhlawumbe 2 minutes kuye ibandla likaXaba, ngiyangedlula khona. Mawuye enkomeni kule irank le yaseGoli yama long distance yeyimoto eziyakwaNongoma, Mpangeni, Mtuba and all that. So ibandla lakhe ke lilapho manje, so useyimele, akasafani namaNazaretha ngqo, ngoba yena ezinye izinto azenzayo sethanda ukwenza izinto engasafani namaNazaretha. So ngenxa yokuthi umshumayeli uXaba wayinamandla, uthema esexebuka lapha ebuhleni esephuma, waphuma nabantu, kunabantu abamlandelayo abathi nje thina sihamba nomshumayeli uXaba. Akasabizwa ke ngomshumayeli uXaba manje, ubizwa ngoDr X. Ngicabanga ukuthi nike niyibone ukhona futhi ko TikTok, YouTube and all that. So ujwayele ukuba live into zakhe nje azenzayo, usuke live. So ngenxa ukuthi wayesenamandla kakhulu umshumayeli uXaba, waphuma nabantu lapha ebuhleni ebandleni lamaNazaretha, wayovula ibandla kwanabantu abamlandelayo. Phakathi kwabantu abalandela uXaba abaningi kwakukhona lensizwa le.
kwaba nalensizwa le uSihle uNkosi ngisize Sihle Mhlongo eyase Kranscope kwaNgcolo kwesikaNgcolosi lensizwa ithe mayifike ebandleni likaXaba yasondela kakhulu kuXaba kusho ukuthi nje wayikhonza uXaba makuchazwa wayikhonza kakhulu uXaba ngoba yonke into ubeyithemba kakhulu isethenjwa zesakhe esikhulu noma ezoyithuma eThekwini noma ithume kuphi eintweni zebandla ubeyithemba kakhulu lensizwa uDr X uDr X ke kuseyena uXaba kodwa akasabizwa ngomshumayeli manje usebizwa ngoDr X so kuthe uma eyithemba kakhulu uXaba kube ehamba ngeimoto eziphambili namanje uhamba ngeimoto eziphambili angisho njalo uhamba nje ngeimoto eziphambili khona noAston Martin ke izimoto zama millions so imoto nemoto efikayo kumshumeli kuDr X ibi driver lensizwa le into eyiningi nje beyithanda noma eyothenga imoto noma enzani beyikhonze kakhulu lensizwa so lapha ebandleni lakhe umshumeli Xaba kwaba nabantu abangakuthandi lokho ukuthi uXaba ukhonze lensizwa ngeke ngibasho ke ngamagama kwaba nabantu abangakufuni lokho abakunyanya ngoba lensizwa uXaba ngathi beyikhonze ngisho ukudlula kusho ukuthi beyithemba ngisho ukudlula abafazi bakhe beyithemba nje kakhulu so bangakuthanda abantu lokho abanye ebandleni base uXaba uphuma 2014 or 2015 lapha ebuhleni lapho nje bazosikhumbuza abangama Nazareth uphuma 20 ngokusemthethweni uphuma 2015 or 14 2016 lapho esephuma ngokusemthethweni esephuma ibandla lakhe so kuthe uma bengakuthanda abantu ebandleni ukusondela kwalensizwa eduze kaXaba nokukhonzwa uXaba ekhonza lensizwa base bekhanda ingane encane eyayina 13 years bayikhanda leyo ngane ngo2017 bayikhanda ukuthi bo ithi kuXaba I mean ulo umhlongo bathi lengane encane eyayina 13 years kwakuncamisile yakwaHlatshwa eMnambithi nayo isote ebandleni lakhe uXaba khona eGoli so bayikhanda lengane bathi ayithi uXaba uyidlwe ulo umhlongo uyidlongulile lo uSihle lomhlongo kushuthi benyanyisa ukuthi uSihle Mhlongo usondele eduze kaXaba base bethi thani wena udlwenguliwe umhlongo ukudlwengulile kwabanzima enganeni lokho kwabanzima kulengane ukuthi isho ukuthi lo idlwengulile ngoba ayazi ukuthi izothini ngoba akazayidlwengule phela so balikhanda ke lelo tulo kwathi kufanele ingane iyovula icala yabaleka lengane yabaleka yayehlala kuJulius yawuhlala ngapha kuJipi cabanga ingane ena 13 years yabaleka yayeka ngisho esikoleni ibalekela laba bantu laba abathi abafuna ukuyibhalisa into engekho yabaleka yayohlala kuJulius yawuhlala kuJipi bayicinga laba abantu bayicinga baze bayithola bayithatha bayisa kwi-social worker ngaleso sikhathi lengane yayisilaliwe iyachaza ingane iyayisilaliwe ngomunye umuntu khona la ebandleni ukhona wayeseyilalile kodwa hayi lo mfo kaMhlongo omunye uzobuza ukuthi ngikuthathaphi lokho ukuthi yayisilaliwe kodwa futhi yayingalalwa ngomfo kaMhlongo kuthema beyicinga ke labantu sebeyicinga nama social worker lengane bayithola ngoba umama wengane wayetshela ukuthi kushuthi lengane nje ubibaleka kanje angithi umama wengane wayengalazi lokhu udaba umama wengane wayetshela ukuthi ingane yakhe ngoba ibaleka nje kushuthi isisatshiswe ilo mhlongo lo ngoba umhlongo wayesazi ukuthi kunetulu akhandelwa lona wathi yena akaze ayenze leyo nto wathi nje akaze ayenze leyo nto uyezwa nje abantu bekhuluma ngayo kodwa yena akaze ayenze leyo nto so bayifuna ke lengane bayilanda bayithola eJulius bayithatha bayibhalisa istatement bayabhalisa social worker labhala ireport iyasho ingane phela ukuthi yagcina isivuma nayo ukuthi hayi umhlongo ungidlongilile bayichecka ke ingane bathola ukuthi vele umuntu wesilisa siyalala naye
eh kwathi ngomhla ka10 kwakumhla ka10 I mean 2018 kwakulwesithathu umhlongo esemthandazweni nje ngoba ubaba uDr X uhlale baneyinkonzo khona inkonzo eingenayo ama services ehlukene wayesenkonzweni umhlongo kwangena amaphoyisa afika amthatha athi siyakubopha uvulelwe icala le rape lokurape uSibanibani uNcamisile wakwaHlatshwayo osonta khona la naye report ye social worker bamthatha bambopha uthe seboshiwe sishe Mhlongo usihle umfo kaMhlongo yaphinde yabaleka futhi lengane ibalekela ukuthi ingaye enkantolo ngoba ithi ayazi ukuthi enkantolo ezofika ithini ngoba yayazi kahle kaMhlophe ukuthi uMhlongo akazenze lutho bayifuna futhi bayithola yaya enkantolo ingane kwaveza ubufakazi bokuthi ingane iyavuma ingane ukuthi hayi wangidlwengula kwathi ngo2021 wagwetshwa uMhlongo egwetshwe lelo cala bamgwebula life sentence njoba nimbona nje egqokile isithombe lesi usejele ngaphakathi bese kuthi kulesi esinye lesi imvunulo le yasesontweni wayesasonta usasonta namanje nangaphakathi kodwa wayengaphandle so kuthe uma esegwejiwe umfo wami usejele laseVenda sikhuluma nje uyadonsa life sentence ka2021 so kuthe ngo2023 isithe ukukhula lengane phela nje angithi njoba yayina 13 years ngithi ngo2017 so uzobala ukuthi ngo2018 2019 2020 21 22 23 ngo2023 shuthi kulo 13 years busu add u6 years that is 14 15 16 17 isina 18 years ina 90 around 19 years isithe ukukhula ebesizama ke lengane iphumele obala ngoba vele yayivele ingafuni yona ukuthi kuboshwe usihle ngoba yayivele usihle ngayenzanga lutho yazama ukuphumela obala yaze yafinyelela okhosini yayikhuluma ohlelo lika Dudukhoza kuyingosi incipha bugebengu ka Brigadier Bhengu yayikhuluma lapho lengane lapha ke kuFacebook ku Msimenzisto Media ungangena siwapostila ama voice note la ikhuluma khona lengane ungahamba uyizwela nawe ikhuluma khona noDudukhoza kuKhoza FM uma kichaza isichaza ke lengane lonke lolu daba sekuyiyona echazayo ukuthi yona uSihla akazayenze lutho ukhona umuntu eyalala naye kodwa kwakungeyena uSihle so yakhandwa ilabo abantu abayikhandayo ebandleni ababecasula ukuthi uSihle uthandwa kakhulu uDr X so yagcina nayo isivumile kodwa uSihle akazayenze lutho yachaza futhi okhosini ukuthi njoba ngiyila okhosini ingoba nakhona sengizame indlela eziningi ngizama kuye emaphoyiseni ngizama ukuyosho ukuthi lo muntu njalo ogwetshiwe akazenze lutho kodwa angiyahluleka still nalapho okhosini since ikhulumile from 2023 kuze kube manje akaze kwenzeke lutho uSihle Mhlongo usejele ngaphakathi kuthangi bengikhuluma nabafowabo nomndeni wakubo uSihle ungichazela lolu daba uthi ikhona ingane iyachaza ukuthi uSihle akaza yenze lutho ilolu kudaba ebengizokhuluma ngalo ngihlezi ke ngikhuluma ngezinto ezikanje ingozi ke ekhona ngalolu daba likaSihle Xaba elokuthi uma ngahle kwenzeke njoba kufiwa nje kanje njoba sifa nje zingozi zeimoto siyagula siyafiwa nje niyazi kuyafiwa ingozi ekhona uma ingahlife lentombazane ivele lo ibhathi nje vele ishona lentombazane yakuncamisile ehlatshwayo le efuna ukukhuluma iqiniso mangahle kwenzeka ibhathi nje velife kuyobe kuphelile ngoSihle njobe sejele nje usovela ehlala uDu uyoshaya life sentence wakhe azawuqede ngoba wagwetshwa udili kajele ngihlezi ngikhuluma ke ngamacala afana nala uma usuboshiwe wagwetshwa okay angiqale la
abantu abaningi lolu daba njengoba ngilibhale lapha ku Facebook bayabuza ukuthi wagwetshwa kanjani uSihle Mhlongo iDNA ingekho ngoba phela lengane ngayidlwengula wagwetshwa kanjani iDNA ingekho kushuthi ubufakazi phela babungekho bokuthi uyidlwengulile lengane wagwetshwa kanjani inkantolo iyagweba iDNA ingekho ecaleni lokudlwengula ikakhulukazi ecaleni okusuke ungabanjwanga ngaleso sikhathi ukuthi udlwengula ingane mawusuke nje ungabanjwanga ngaleso sikhathi uphezulu komuntu wesifazane noma kade umdlwengula ngayizolo wangageza uma kuyicala lokuthi lo uhleze idlwengula lengane or wayidlwengula ngonyaka odlule uma kusho yona ingane ukuthi lo wangidlwengula ibona ubufakazi lobo ngoba inkantolo ithatha iposition yokuthi angeke lengane isukelele umuntu ethi wayidlwengula ibona ubufakazi lobo nala khona umudlwengula umuntu nala khona mawudlwengula umuntu ngayizolo wangageza baye police station uma lo muntu lo esethe usibani bani ungidlwengulile ibona ubufakazi lo iDNA isuke sizonamathisela iDNA sizoshaya isipili sokugcina iDNA so uma lengane ithi wangidlwengula uhlotshwayo ibona ubufakazi lobo babukhona phambi kwenkantolo ibona ubufakazi babukhona phambi kwenkantolo wagwetshwa njengoba wagwetshwa life sentence nje since kwakuyingane encane eyayina 13 years so ngamanye amazwi kukhona umuntu okufanele aboshwe lapha ebandleni esikhundleni sikahlatshwa esikhundleni sikamhlongo ukhona umuntu okufanele aboshwe ngoba ingane lencamsile ehlatshwayo iyachaza ukuthi yona yalalwa vele kodwa ayilalwanga umfo kaMhlongo ukhona umuntu singazi ke noma yayisivumelene naye noma yayinjani kodwa ukhona umuntu wayelalayo okungeyona uSihle Mhlongo ningahamba niyolalela ama voice note lapha ya ku Facebook Simmons Stomidi khona i voice note esifakile lengane ichazela okwesibili uma umuntu esegwetshiwe wangena ngaphakathi ejele uma kuvela ubufakazi obusha obuqanda ikhanda njengalobu obushoyo ukuthi lo muntu enimbophile empeleni icala kalenzanga njoba kuvela lengane nje ithi uSihla akazayidlwengule lokho akusho ukuthi uSihla uzovele njoba isishilo lengane isizovela ihambe enkantolo noma izohamba epolice station ifika ithi hayi mina uSihla akangidlwengulanga njalo bese yaphuma uSihla ngeke kwenzeke lokho ngeke kuze kwenzeka futhi noma ngaye enkantolo ihambi enkantolo iye noma kuma police station kusangenzeka ifika ichithwe lengane kuthiwa unamanga or kubekwe esinye izathu kusangenzeka ukuthi ifika ichithwe lengane kuthiwa woqamba amanga manje lo wakudlwengula icala so akulula umuntu mase kwagwetshwa ngene enkantolo uma kwagwetshwa nje inkantolo isuke inezathu esukuyibonile ezisuke ibekiwe phambi kwayo ezenza ukuthi wena ugwetshwe ukuthi useyavela omunye emva ukuthi usugwetshiwe wena esho ukuthi hayi lo muntu akalenzanga icala yimi ngenza icala inkantolo ayiveli ithi nje ngoba nakho wena usuvelile wathi usibani bana alenzanga icala hayi usuyaphuma lutho baningi ngihlale ngikhuluma ngabo ngiyakhumbula ke kwakhona ubaba kwakuthiwa uGugu owathi bayivela la inkundla zokuxhumana kuthiwa udlwengule ugwetshu live wathi yena ingane akazayidlwengule kwavela kwane into eziningi ngoba negidigidi nje bathi mabe ngithinta abaningi bengisendela ivideo ngathi mina ngaqale ngabuka ngase ngidala angikhona ukuphawula singakalitholi isayidi la ngale ukuthi yindaba ethi yena akazayidlwengula ngoba phela ejele iboshwa ziyaliphika icala lokudlwengula ngasho futhi ukuthi noma ngabe kuthiwa akayidlwengulanga ngempela ingane kodwa ngeke aphume manje so kunama complications amaningi kulezi zinto kunama complications amaningi kodwa nje umuntu mayise kwagwetshwa akulula ukuthi aphume kalula nje nabo uchiya cha ngithiwa ubufakazi lo kwakuthiwa ubulela uShabalala wasilindelana owagwetshwa live angazi noma ubufakazi bokuthi akambulalanga uShabalala bavela ngo2009 yini or 2008 kodwa wazophuma ngo2014 2015 ubufakazi bukhona so akulula umuntu mawusuke ekubophisile
ufune wazi lo muntu uthi akakufuni, especially makuthiwa ukubophise nje ngalento ama rape and all that. Well ke abanye ke basuke bengazi, kodwa ngiyacela izingane ezincane ezisibuka ekhona ukubuka la. Ngiyazi ke izingane ezincane azibuka izinto eziserious ezifana nalezi, zibuka izinto kula ku TikTok engamahlaya and all that. Kodwa siyacela kulabo bakwazi ukubuka, ningavumi ukuthunya abazali kuthiwe nidlwengulile engadlwengulanga ngoba nisuke nimosha impilo zabantu ngalokho. Lensizwa ke ifuna usizo esingazi ukuthi sizoqala phi siyephi, kodwa siyethemba ukuthi sizolithola. Ifuna usizo nomndeni wayo uyakhala ngoba le ntombazane njengoba isishilo ukuthi in fact ayisho manje le ntombazane kade yasho, yazi yakhuluma ngisho ukhozi in 2023, 2 years ago, ikhuluma ngakho ukuthi lo mfo akazayenza lutho. So uhlezi nje ejele for nothing, uphelelwe into yakhe yonke for nothing. Kulabo bangaba nosizo bafethu siyacela besithinte sikwazi ukuthatha udaba likaMhlongo siluse indleleni ezifanele ukuze le yansizwe iphume. Nomndeni wakhe uyamdinga, izingane zakhe ziyamdinga, zihlobo nabangani nama responsibilities akhe ayamdinga. Siyabonga kakhulu.